kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi kukhona ukunqoba egazini lika Jesu. Hallelujah. Egazini lika Jesu. Kudepend ukuthi uzwe kanjani, walalela kanjani, ukhona. Hallelujah. Ave buhlungu uthole umzalwane usenezinto azenzayo because hallelujah ulahlekelwe indawo yokunqoba. Hallelujah. Sekwande phela lolu hlobo lwamakholo manje aphethe amawele. Kudepend ukuthi uzwe kanjani. Hallelujah. Ngumshumayeli nje. Ngibongele mfana ngiphi ubuvangeli. Hallelujah. Ubunginike isikhundlana nami ngibe nesidima. Hallelujah. Ngiyabonga kakhulu kusho ukuthi ungikhonzile nje. Hallelujah. Ngiphume esekethini bazalwane laseThemba Lihle eGingindlovu. Lapho engabona khona ubaba mongameli nomama mhlambe ngingangila ko 7 years noma ngisazi kulapho. Beyibambile lento namhlanje ngikhona bangiphethe malibonke amale Nkosi. Babunondayi ngiyakubingelela. Hallelujah. Nganginenkinga ke kamama ukaMakhoba ngoba uzalwa kaMsomi. Kwakuthi uyazi manje sebancane uyakhangakanga nje. Umuzwe ethi ngizokuceba. Hallelujah. Uzongiceba kubani njalo? Uzongiceba kuba umongameli eselapha eThemba Lihle. Hallelujah. Ngalesikhathi wayemude kakhulu, ngiyambona nje manje. Wayemude kakhulu. Wathi emesukuba lapha eKakwezi Ingwevu obapho eMshando. Mina ngangibuka isitha sami esingibuyayo nje ngihlezi lapha. Umuzwe wethi amen. Aw amen. Amen. Hallelujah.
ngicabanga ubaba ungema bamazo baba ngangithanda ukucula. Hallelujah. Ngithi ngishaya isolo nami ngepiano coding. Ngithi ngimisele. Hallelujah. Ashumayela ubaba ungema. Ashumayela zathi nami ungacula ungakholwa uzofa. Hawu. Nangu ubaba umfundisi. Hallelujah. Ngoba ivangeli bazalwane sekuyimanje lapha elitotoswa khona. Ukube bazalwane ivangeli lizoqhubeka ngendlela esezwa ngayo ingakho sayiphosa. Ma gospel amahle emhlanje ayeke ukushumayela ngesono nokufundisa ngesono ngiyophatheka kabi. Ngoba ngishila izono mina ngathi nanti ibandla lakithi. Uma beshiya abantu abadala iyosala kubani? Ukube ngimla phakathi ilokhu ithi intombi lapho kuyabaze kabethe. Hallelujah. Ngibingelela ubaba uMathula. Usiphamise nje ngoba hallelujah Jesus. Ubaba uMathula uyena osiphethe lapha nomama. Ngiyake ngimbize ngomntaka baba. Uyathanda emekhuluma athi mntaka baba. Ngiyake ngimbize ngomntaka baba. Futhi uyathanda makukhulunywa into ebesethi kodwa ngiyabona la i-green light ngifisa ukuthola i-green light. Umuntu uyokhunjulwa ngento yakhe ke bazalwane. Hallelujah. Ngiphethe ubaba uSikhakhane bavangeli nabashumayela ngaze ngomhluphe. Cha. Nangu khona umbone eSmayela nje. Wafika eThembehle engakwazi. Hallelujah ukujoka. Ngathi uyabona ke uze ngibenze obaba nomama ngizobajokisa nje mina. Ngakina sengibona ukuthi kanti uyahleka enkoyimani. Hallelujah. Ke bazalwane siyabonga baba uNomdayi. Ngiyabonga ungethemba. Cha ngakhetha uJesu bazalwane. Ngifaka iuniform nje bazalwane ngise office. uNkulunkulu wakhuluma nami. Wathi mangingazivumi lezi zono ngizofa. Khuluma nami bayazi indawo yasewangu la uNkulunkulu akhuluma nami khona. Ngangifaka iuniform bazalwane. Ngiwusatshela omkhulu ngiphethe abantu malibonke igama lenkosi. Ngaze ngavala eminyango ngathi angifuni ingane zibone inyembezi zami. Angikhali bazalwane ngangingakhali imzalwane. Ngangibona ukuthi uyabona izongihleka lezi ngane aziyazi lento yensindiso isifikile yenzani kumuntu. Ngathi mangiphuma ngaphuma sengiyisulile inyembezi sihlala khona ngaphakathi ngathi hey nayi imoto lapha. Athi hallelujah. Ngayithatha imoto ngaya kuba uMavundla ngizoshumayela bazalwane ngiphethe elinye ipayipi nami usungabona umuweldele uzokwenza njani. Ngaya kuba uMavundla eThemba lihle. Hey uba uMavundla niyamazi ke bazalwane uthi userious aqala kunensise nje. Ngiyezwa ukuthi ngiyasha. Ngifuna ukuzokwehlisa umthwalo bazalwane. Ngiyazizwa ikhawuntana igcwele ikhanda. Nikhona abazalwane. Mina uyangixaka umuntu okholwa kodwa osahamba ephansi ezinqa. Zaba uyangixaka nje lo muntu lo angimazi ukuthi uqhamukapi nomukele njani. Ngizwe ukuthi mzalwane ngifisa ukuthi ngiyozethula. Athawu. Why not? Uyaphi ngithi hey baba ngiyafa. Ayigama nje lelo lesidlaliso akulone lami. Hallelujah. Ngasivuma izono zami ngayivuma izono. Ngathi mangisekhaya wathi uNkulunkulu hamba uvume lesi ofanele usivume unkosikazi wakho. Ngoba ungasivumi for 20 years. Kobe kusho ukuthi unkosikazi wakho awumthandi for 20 years. Kholwa nje kodwa unkosikazi wakhe complaina ngawe ngeke ulibone izulu ngiyakutshela wena. Ngaye unkosikazi. Hallelujah. Kukubi. Ngiyafakaza abazalwane sengizoyizwina ngizukuba mude kakhulu. Ngaye unkosikazi yami nansi. Uyabona uzoshumayela kahle obingibuka emehlweni. Ngiyasizwa nami isithunya siyakhuphuka. Hallelujah. Mangiya kuye. Ngithi inkosikazi kunzima. Njengamanje kunengane engiyithole ngaphandle. Sengishadile. Wakhala.
ngathi ngisacela siye kuba Mavundla osiluleka ahamba mzalwane engizwe ukuthi ngiyasha ingene lento ngingenwe emoye ilizwini zwila hallelujah sengi Jesus. Malibonga malenkosi ngoba ngijenje uye wangixolela izono zami zonke ngiyakudabula nalo nengane ongayivumile iyoqhamuka ngoba usufile isizohlupha unkosikazi ngoba lento ezalwa ngaphandle ingazalwanga usaphila uyiluleke siyahlupha ezohlupha unkosikazi la malibonga malenkosi wangisisa uNkulunkulu bazalwane angidluleke bazalwane haleluya. Ngizokhuluma nje kwincwadi yamaRoma. Haleluya. Ngiyafisa uNkulunkulu angisize ngingangeni umoya kakhulu so ngingakwazi ukuyichaza kahle lento yami. Malibonga malenkosi amaRoma 10. Malibonga malenkosi. Kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi umpostoli uPaul ngeke uzomqede. Nikhona abazalwane. Umpostoli uPaul ngeke uzumqede ngoba uNkulunkulu uyasebenza ngesoni masiphenduke ngempela. Malibonke malenkosi. Ukubhaleka lencwadi yamaRoma umpostoli Paul haleluya waye offerisha isalvation through uJesu indaba yensindiso. Inkinga nje namhlanje ngoba bonke abantu sebesindisiwe manje. Kuyasidida ke thina semukela ngempela ivangeli lensindiso. Sahlukana nezono. Haleluya. Mina haleluya ngangithandaza ngizila ukudla ngithi Nkosi isona sobufebe. Mina cha. Ngoba ngeke ngihlanze ngibuye ngidle. Nikhona abazalwane. Khona intombane engicasula kabi ngapha ngasekhaya ngisho ngoba usebazi abasalwane eyayifike iqome haleluya iqome kube kuhle ibe mnandi inkonzo ngelilanga phama isandla ngiyayibuyisela iphinde futhi iqome futhi phama isandla ngiyayibuyisela. Kwathi ngangake ngavuthwa abazalwane ngoba waye ku-age yami ngathi mina uyabona ke mama sekumbhedo ke lo ngeke sekumbhedo nje le ukuthi kanti uthi angikholwa ukuzodlala ngabazalwane usibani wayiqomela abuye futhi aphama isandla sijabuliswe lokho umbhedo. I-offerisha ngesalvation ngoba insindiso bazalwane akuyona into enoma ubani. Ifuna umuntu oyimisele abantu abasha ifuna umuntu oyimisele. Nina nisenkingeni ke ngiyanidabulela kakhulu ngoba
senaba no internet o Facebook nani ngiyandabukela mina ngoba inkanuko uyidla ebusuku sebelela abazali uyidle uziyovuka ngaso kuqwale ngisho ubuso. Hallelujah. Ama cellphone labo umnikeza ama data wena uthi ufuna athola information ku internet kanti yena uthola ithuba lokwenza lento zakhe. Kodwa mawusindiswe ngempela madoda uyayizwela ubumnandi khona kwakhuluma la wathi kunabantu okufanele ubalalele kunabantu ofanele ungabalaleli abanye abazalwane kunabazalwane ofanele ungabalaleli nje esekethini ngoba babhodla into enukayo. Hallelujah. Hallelujah. Incwadi yamaRoma ithi wonke umuntu, hallelujah, umelwe ukuba ne-access angene ebukhoneni bukaNkulunkulu. Malibonga abanenkosi. Akuthengwa. Ngisho uthandazelwa nje mahala kuthiwa ngegama lika Jesu. Free of charge. I provide ama directions. Uma ufuna ukuhamba malibonga abanenkosi kahle. Hey, idlela encwadi yomqulu ungadlali ngayo. Kunabazalwane noma abantu nje abangafuni ukukhula ezwini. Njoba siwafunda nje lamavesi la kuqala kulezi inkonzo, uma efika ekhaya dicililana iBhayibheli. Akayihluphi nalokuthi lela vesi beliqondene empilweni yami. Ngoba uma ufuna ukuhamba kahle ngobungcwele, funeka uzifune malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Ikhuluma nge-encouragement, ne-guidance, iyasilawula, iyasiqondisa, iphethe ne-reconciliation, malibonke igama lenkosi. Nisekhona abazalwane. Okay, angifundela ke nongibekezelela nje angifunda amavesi amaningi ngizolokho ngithi qwa nakuleli uthi qwa. uJesu ngumsindisi wami nawe. uJesu ngumsindisi wami nawe libala kuye. yena uJesu yedwa. uJesu ngumsindisi wami nawe libala kuye. yena uJesu yedwa. uJesu ngumsindisi wami nawe libala kuye. Ngiyacela baba. Hallelujah. Ngiyacela baba ukhumalo. Hallelujah. Hayi lo. Amen. Waseshoka lo wasesikhawini. Malibonke igama lenkosi. Kade ngintroduce ubaba uSikhakhana Mboma. Babona abazalwane ukuthi mangikhuluma nawe uyasmile. Kuchaza impilo esiphilayo njengo ongaphansi kobuholi bakho. Ngoba ngiyabana badabukele ngaba bafundisi ngoba baphethe amaphekula. Bafike bapromote bese bepromote amaphekula azolwa nabo. Lamaphekula emesefikile la malibonga malenkosi. Azala amaqanda ngingakhuluma noma umzalwane. Azala amaqanda. Hallelujah. Kuthi umfundisi mekwakhuluma kwakhona nje into ebengayiqondile thi uyamuzwa. Umzwile. Ngeke ngibukele channel yezilwane uyibone ingwenya yenze njani. Uma kukhona inyamazana ezophuza la ngeke uyibone. Uzobona ngamanzi ngathi ethi ihamba phansi. Hamba phansi. La ivela khona iyabuka ukuthi kampela ngizomudla ungaphi. Sinohlobo lwabantu aba-actisa kweyingwenya abafundisi. Mina ngiyamdabukela umuntu olwa nenceku ngoba inhlanhla yakhe kumfundisi. Noma ungambuka ngathi akekho ngendlela obona ngayo. Malibonke igama lenkosi. Kodwa uNkulunkulu umbekile eseketheni.
Hallelujah. Into encane bazalwane. Ofunde Mbulazi. Ngoba seRoma 10 Roma 10 verse 17. verse 17. Yeah. Ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa. Lalelani bazalwane. Ufuna ukukholwa yizwa. Ufuna ukukholwa nje. Hey. Letafula likaBhengu lizongishaya phansi. Ngoba ngisenankinga nalapha leli tafula leli kusho lamejwa obaba usikhakhana ngoba mina nje ngathi ngiphethe isipakuphaku la. Ngisithwele ekhanda. Hallelujah. Ukukholwa bazalwane kuvela ngani? Ngokuzwa. Angakayi kulaleleni kuvela ngokuzwa. Malibonga bale Nkosi. Uma umuntu othola ukukholwa ngokuzwa konke okuqala uyakuthatha ukuzwa kuchanele kumoya ingcwele ukuze akakwazi ukuzwa izwi likaNkuluNkulu. Hallelujah. Wamthola kanjani uJesu? Noma wangena nge-entertainment. Malibonga bale Nkosi. Ukukholwa kuvela ngokuzwa. Hallelujah. Nisekhona abangcwele. Uthi ke mawufunda i-Amplified Bible ithi so faith comes by hearing what is told, what is heard comes by preaching of the message that comes from the lips, God's lips. Mawukholwa nje usungena kwelinye channel kaNkuluNkulu malibonga ngale Nkosi. Ukukholwa kuvela ngokuzwa. Kuningi ukuzwa abazalwane. Omunye yathi uzwile kanti akazwile. Njoba lishunyelwa izwi njengamanje lokho kusukele izolo. Malibonga ngale Nkosi. Khona abangezwanga. Abazi ukuthi mabese enkonzweni baku entertainment kuphela. Ukukholwa kuvela ngokuzwa. Futhi fanele ukhole kuze ube segazini. Masikhuluma kanjena sisho ukuthi kasilingwa. Kodwa ave kumnandi ukulwa nesono usikhulekele uwethu uzisiqobe. Abanye baze bawe bafuna imshado esontweni. Hey lalela jwi akuwona wakho. Owakho umshado uNkulunkulu ubekile wakho. Nomakoti wakho umkhizi umbekile. Mase kufanele. Malibonga ngale Nkosi. Funda Mbulazi. Ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ukukholwa kuvela ngokuzwa. Kusiza phi na? Make wakholwa. Hallelujah. Kwenza ukuthi izindlebe zakho ziloleke. Zikwazi ukuzwa. Hallelujah. Iphimbo kaNkuluNkulu. Number 1. Number 2, umuzwe kahle ukhuphula noma you improve the level of prayer. You improve the level of prayer. Ikholo lingakhuleki bazalwane. Alikho. Kunezinto ongafanele uzubike imbiko ngazo. Wena yizwa khuleka. Ngoba uNkulunkulu wethu uyahlala emkhulekweni. We must improve the level of prayer. Bantu abasha, we must improve the level of prayer. Abanye kuthi mase kuthandazwa ntambama ekhaya avanozele kakhulu. Number 3, you must grow in your purpose. Fanele wazi mawuzwi ukholwa. Kwenze kanjani? Khula. Lokho waphenduka useyindadavu namanje. Yindaba ulifunda iBhayibheli, uyifundiswe. Uyabona bazalwane mangifika eAdams eThekwini, angiphumi bazalwane ngangenanga kwaAdams ngobuka nje. Hallelujah. Incwadi eyikhuluma ngokukholwa. Kuya ngokuthi ngifuna yiphi topic. You must grow in your purpose.
Hallelujah. Futhi umoya ingcwele bazalwane uyakutshela izinto ongafanele uzenze. Uyangixaka umuntu bazalwane aze usithitha isona usithitha ngesandla. Ebese ethi ngizohamba ngiyohlambula. Hey! Ayikho lento yakho awuvela ungakholwa. Uziyosithinta isono awuyihlambululi. Hallelujah. Sikhola kuzoba segazini. Uyazi sebahle kabi. Uma siqhamuka kuphela kudideka bese sibamba into yethu malume ka sibamba into yethu. Hallelujah. Ngoba enye into abazalwane into esisizayo ukufakaza. Yazi ngelinye ilanga abazalwane ukuthi usiyongena esonweni usize ufakazi bakho uthi awu sengifakazile komfundisi uyikhali sengifakazile phambi komfundisi umsomi sengifakazile phambi komfundisi haleluya umqadi sengenzani manje kuyafakazwa uzositshela ngogesi ophelayo akusekho lutho la kuwena bazalwane isho load shedding bazalwane lalela sikhuluma nge load shedding la sokhuluma ngokukholwa nangeswi malibonke malenkosi ukukholwa kuvela ngokuzwa uma ufuna ukukholwa yizwa mbambo yizwa qhubeka ufuna lelo verse nje ngizohamba nalo bazalwane bese ngithi mfamfa bese ngihlala phansi baba Gumede uphi ngicela nimtshele nje akangixolele sengiyaqeda vele nje unenkinga yami mawukholwa you must develop discernment qonda ngoba kukhulu ukuhamba kwekholwa baba ungcolosi lingaqondi ukuthi lenzani uzophatha igatsha ifivilithi yegatsha kanti inkinga ikumholi ngoba umholi malibonke igama lenkosi uma umholi ehlulwa inkanuko uzophatha igatsha elizogcwala inkanuko because lento lidla kuye Thanini amen mantha amen kuqale ukuthi nabazalwane bebekholwa kahle ngaka abantu abasha yini base bejola khona enkonzweni hayi indaba kumholi ushumayela inkanuko ibadla lidla kumholi lidla inkanuko naye sekubeka ecaleni akasazi ngoba nale ndaba ekwazi ukuthi sibizele uzoshumayela baba uMnomdayi into engekho leyo umusa nje nokuthi simile abazalwane athi umhlabeleli simile nje siyakholwa kungenxa yakho Jesu. We must develop discernment. Uma uyikholwa elizwe kahle malibonke malenkosi halikhula eqondeni izwi kaNkuluNkulu uzophumelela. Nikhona abazalwane. Angimude kakhulu. Vele nestatement ngangasifuni ukusibhala sibe side kakhulu ngoba sasingicasula enkantolo bese ummeli lokho engithwisa ngestatement sami masiside singaka kanti mambhale nje malibonke malenkosi mangibhale nje mangibhale yini ama paragraph awu2 ngizostadisha mase ngenkantolo ngizoma kuwo nje ummeli makuthi akukho lapho angikushonga ubuchaza ukuthini lapho cha sithini statement ngimi nje Ungasibhali nawe ngiyakutshela ungasibhali undendende westatement sophuma isigebengu sikushayile. Hallelujah. Emesethi ummeli kwakwenze njani lapha? Usuqala ukuthi hayi ngangibhaliswa yiphoyisa ngani liyakukhombisa mawulibhalile ukuthi kuthiwa. Hallelujah. Amen. Ukholwa kuvela ngokuzwa madoda. Hey madoda ebandla bazohamba obaba ayithi misala kithi babubhengu isale kubantu abehlukene nesono and we are so fortunate ukuthi basekhona obaba hale esithoba ngaphansi kwababadala alingafeli igospel ngoba inkinga yami hallelujah
noma ukushumayela ngesona egospel sekwehlile kodwa sengiyohlala ngoba ngizalelwe khona kodwa nje kuba ngizalelwanga khona usuzwa abantu becikoza nje becikoza ngezwi umuntu athola inkambo akaphilile uvule uziphu uvulekile noma ungaciloza siyakubona uyacikoza vele wasi kakhulu ngama ucikoza kodwa uziphu uvulekile awuzwanga walalela kunabantu abaseyikhundleni baba udistrict organizer abaseyikhundleni bahlonishwa kodwa uziphu uvuliwe indaba abazalwane akelizwanga izwi kaNkuluNkulu lishunyelwa kuyena ngoba mawuswa ufuneka wenze makuthiwa hlukana nesono uyabona le system yase gospel ngiyithanda kabi omama one side amadoda one side noma ungahamba uye kuleyo ministry yakho haleluya lapha masala la siyosala nakho ukuthi cha amadoda omama One side. haleluya ayi yasithupha lento yase gospel siboshiwe hey uboshwe ubani you take it or you asinakuhlushwa ngoba naku hola kahle mali bonke ngamba lenkosi hey manje nginemantshi lapha hey noma yona ingekho right hey nginemantshi lapha noma hey no brigadier lapha hey khona akekho right hey ukukholwa kuvela ngokuswa mayingazwanga kwalo brigadier leyo uyesihogeni kholwa kuvela ngokuzwa haleluya okunye we must live God's led life siphila impilo yokuholwa ngomdala weinsuku nekhaya lakho inkinga yenu senidliwe umoya wabazukulu anisathandazi noma sememeza umzukulu uthi siyathandaza khokho hey awume wena isikhathi samaphilisi lesi yini oyitshalayo mzalwane yini oyitshalayo lalela bazalwane ezami ingane ilimele malibonke ngama lenkosi kodwa ngivake mvuka uhlangahlanga hey phatha lezi ingane zenu siyesontweni uyazi ubaba uMbomo bangene emotini bephethe ingane zabo haleluya hayi ngiyakubona kwena ngoba uyafihla ezakhe ingane engcwele noma engekho ngcwele cha mina ngihamba nazo iziphethe ingane namhlanje siyokhonza ayike umuntu ohlala la ekhaya ayigcwali futhi imoto inqwabi imoto uthatha ithandayo siyokhonza bangene lapha emission bangene bephethe ingane ngoba ulazi usuku lokuphenduka kwabo nihluphanini ngoba ingane niyayingcwaba imiki yangena ephutheni niyayingcwaba niyalele wenza ngoba nakho singakwazi kwakwakho ukukholwa kuvela ngokuzwa haleluya malibonga ukukholwa kuvela ngokuzwa without hearing khohlwa uyopronyota ngcono mina ngoba ngisabhukude emshumayeleni ngiright ngoba ngibambizwe ngiright kunokuthi ngibe umvangeli oshelayo sivika ingane manje la sivika ingane asakwazi ukuyidedela ingane ngoba hey inkentshane likhona ivangeli lethi basalwane liphucukile ivangeli lethu liphucukile basalwane isono haleluya Amen. kholwa kuvela ngani okunye we must at all times develop intimacy with God uyazi ukusondelana noNkulunkulu
kwenza ukuthi noma ngabe izinto ziyashaya ngoba abazalwane bayasithakatha abantu bazokuthola ungezwanga kahle ifika ishaye kuwe kanti izwi lithi usisukezile ngemva nangaphambili. Bano Jesu oh hamba no Jesu indlela yonke la yonke hamba naye no Jesu hamba naye no Jesu we must be able to distinguish the God's voice then of ours. Hayi inkosi ngithumile bazalwane ingithumile inkosi ingithumela elwandle inkosi hamba elwandle noma kuphi angifuni ukusho indawo ngiyalamba lapha elwandle abekho abazalwane buyodla yini. Hallelujah. Asigade abazalwane into yokuthunywa ngoba usathana usesebenza ngayo usevana umuntu athi yabona manje hallelujah sengifuna manje ukuthola double salary athi ayingithunyiwe uyafika lapha kanti umuntu othunyiwe ngishabe efika lapha kudliwa isitambu esingenabhontshisi ufika sidle thunyiwe awukwazi ufika lapha uthi iphi inyama la ubuthunywa inyama yini lapha yikho inyama lapha manje bavane bangibuke nje omama mathonsi lutho cha nathi sidla isitambu ekhaya kodwa uNkulunkulu uyakwehlisela indaba yokuphila mawuthunywe izwi lakhe kodwa ufuna umuntu ozoqala bekezele baba befundisi. Hallelujah. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Funda. Hallelujah. ukuzwa kuvela ngezwi lika Kristu. Ukuzwa kuvela ngezwi akuveli ngenye into. Kuvela ngezwi lika Kristu. Uma ufuna ukuzwa kahle lalela izwi lika Kristu. Mayibonge inkosi. Uma ufuna ukuzwa kahle lalela izwi lika Kristu wena. Uma ucabanga ukuthi uzozenzela nje khohlo uzohluleka uzoyifeyila itest ngoba inkinga yakho awumlaleli uNkulunkulu ucanda ukumna sengasuka nje mina awuthi ngiyeke futhi engasuka nje malumekazi mina malum ngithi mina cha uNkulunkulu uyazishola into yakhe mase efuna uyosebenza. Uzobhajwa ngoba uzofika eseketheni ufika uthola umathonsi ubucanda imali yomathonsi yakho cha nathi khisho uNkulunkulu makunikela. Uzahamba uyikwena uhamba uyifuna emakhaya bese ithi hey baba umfundisi akusabi kanjalo. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uyakhuluma nathi bazana ngemnikelo. Uyakhuluma nathi ngemnikelo. Hallelujah. uJesu ngusindisi wami nawe bala kuye. awunqedelela lo verse embulasi qedelela lo verse Verse 17. yes Ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa. ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa Ukuzwa kuvela ngezwi lika Kristu. ukuzwa kuvela ngezwi likaNkulunkulu hayi enye into ukuzwa kuvela ngezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Lapha sikhuluma baba umboma ngeexperience la. Sikhuluma ngokukholwa. Kade ngikhuluma la abazalwane sixoxa nabanye abazalwane basiyaxoxa masihlezi ngoba kufanele sikhohlisane. Ukuthi abefundisi malibonga amane baphethe isibusiso sethu emaseketheni.
Awukwazi ukudla inyama ekhaya ukhululeke umfundisi adle imfini ungcono idle ngoba eyikhumbula. Awukwazi ukudla inyama ekhaya usebenza umfundisi adla imfini ungcono emeyidla ngoba eyikhumbula. Ngelinye ilanga dlula esitolo uthenga iKentucky u21 piece uthi baba usiyobona nomama. Sikhuluma ngebest practice. Ngelinye ilanga uthenga inyama awumbribe mdalwane wondla into kaNkuluNkulu ayibekela. Uthenga inyama yenkomo uthi baba umama useyokosela. Hayi ngoba umenza isidla kudla. Vele abafundisi bafanele bodliwe yithi bazalwane awuthi nginibuke eduze ukuthi sekumnyama. Hallelujah. Ngesikhathi edla uthe inkosi ngicela ukubusela lo mndeni wakamathonsi. Uyazi namhlanje bengingazi nokuthi ngizodla into emnandi kangaka. Ngikhuluma ngento okufanele uyipractice sonke siyayipractice. Angathi ke mekhuluma umfundisi othemba lihle ubuza uthi nawe usubonisa ukuyethemba lihle. Futhi umfundisi lezi imoto zethu esihamba ngazo akuzona ezethu sinikeziwe ngomsa. Ukukholwa kuvela ngokuzwa. Hayi yami imoto lalela uzoyiswela. Uzoyiswela ingakhandeki. Kubaleka omakhenika baze bayosithela ingenxa ukuthi inkinga yakho ngishaba umfundisi unayo imoto akhona kwakho ukuthi unayo baba umnomdla ngelinye ilanga njoba siya lapha ngicela baba organizer ungene emotweni yami nomama. Hallelujah. Uyatshabaza nje nonkosikazi wakho nezingane umfundisi uhambe ehayika. Uyazi nale moto ayikwazi ukubuya enquthu izohamba ihambe ijekwa amasonto onke. Siphi isibusiso? Inkinga yakhe awuzwanga. Sihamba nohlobo lwabazalwana abangezwile, sihamba nohlobo lwabantu abasha abangezwile. Abantwana bakaIsrael uNkulunkulu wasebenza kakhulu ngabo uma ufunda kwincwadi yofuduko. Kodwa abazalwane phakathi kwabo wakhona yini bazalwane? Wakhona yini bazalwane? Phakathi kwabo wasebenza mamongameli uNkulunkulu ngalabantwana bakaIsrayeli ebalwela beseseGibhithe baphume. Kodwa bathi baphuma ingqobo evanga. Yiyo lo eyathi kukhushuka intaba isele phansi yathi uMose uselibele. Siyahlupheka ukuhamba nohlobo lwengqobo evanga. Ukuthi makubiza iminikelo bathi hey bakithi kwaze kwakhokhwa kuleli gospel akuselo hey akusesona lesikhathi sasefountain lane lesi samabhayisikili. Umuntu okuntshela ngefountain lane uyangibuya ngibhora nje mina ngiyazi. Kodwa into engiyazi ukuthi imoto le iyadla. Mawufuna ukuyigcwalisa uzoyifaka 1800. Kwayena lena kuze imali yasesekethini lena yothiwa yini traveling isekethe likhipho 800 rand into enga hallelujah. Imoto idla 1800. Bagodlile abantu bangothi sorry ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa mswele umngani wami kuKristu. Bagodlile abantu bangothi ngoprincipal malibonga abalenkosi bangoyini lento head of department babu Nakuze Jesus. Hallelujah. Kodwa bafuna lutho nje. Ukukholwa kuvela ngokuzwa. Lapha kuye lencwadi ngiyobazalwane ngihlala phansi egameni lika Jesu. Hallelujah. Romans kona leyo 14 and 15. Verse 14 and 15. Hayi ngihamba nje lapha eduze ngiphukuta khona eduze bazalwane. Imessage yosuku bazalwane ngiphethe linye ipayipi.
ngiyabaphathe ngiyanakuza baba umqadi ngibale ngiphathe kabi unabashumayeli noma nabavangele eseketheni lakho kodwa kufana noduwedo senjilo thani ngaphindi qhubeka Kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? bazokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye uzokhuleka kanjani ngoba umkhuleko wakho uzokhiywa ngoba ukholiwe wena awuphinde Kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? kepha bayakwenza njani khuleka Khuleka kanjani kanjani abangenjani bazalwane abangakholwanga nguye na? uzolokhu usitshela ukuthi baba ngiyakhuleka ngicela ungithandazise mama umfundisi kanti inkinga yakho awukholwa ukhuleka entweni ongeyona yakho kepha bazokhuleka kanjani abangakholwanga kuye usuqedile Bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na? bazakukholwa kanjani uzokholwa kanjani mzalwane ungezwanga ngoba ukuzwa udinga ukuthi wenze masuzwile malibonga igama lika Jesu udinga wenze masuzwile mzalwane udinga wenze leli izwi bengelakho namhlanje ngoba uyabonakala ukuthi uyafisa ukwenza kodwa wenzi uqala ukhulume eqala ngiyaye ngithi eseketheni malibonga ngabane Nkosi masise committee into ayibazalwane haleluya mawukuthi awuthandi thula musuku influence umuntu oseceleni wakho uthi hey saze savelelwa izimali uhluthwe yini hata ufuna ukukoka nasegatsheni ngiyabatshela bazalwane egatsheni engiliphathela umfundisi lalela we mama uyazi inkosikazi mina ngiyasho nje lalela musu ukukhuluma ungena hata unayo imali khulumelani manje kodwa ngiyakudabulela izodliwa imkhovi imali yakho mawungenayo imali mzalwane don't talk too much thula hey safa kunike ubulungu bani bona hey ubulungu bani lo ubulungu bani bona lobu oh savelelo sekurejista ukuthi uyemhla hayi thula angithi awunayo thula bazoyikhipha abazalwane imnikele ephilayo ubuphatheke kabi futhi haleluya haleluya thula mungenawo umnikelo thula bazokhuleka kanjani abanjani abangakholwayo usuqedile baba Bazakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? manje nizozwa kanjani masingalibeki izwi ngani sibekelwe lokho ukuthi sishumayela izwi lokuphenduka izwi lensindiso bese siyafundisa nangemnikelo imnikelo siyafundisa nangayo haleluya phinda Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? sengizoqeda bazalwane bayokuzwa kanjani engekho shumayelayo na Efes 6 hallelujah Efes 6 Efes 11 I mean verse 6 igazini lika Jesu bengasho kuwena mzalwane bengisho leli demon longafuni ukuyimbandakanye manje ungasaculi nje usumphatha kabi mina egazini awulika Jesu kukhona ukunqoba egazini makukhona lapha ongakholwa
izulu alijabule ngawo. Makukhona nje la phakathi wena ongakholwa. Olokuthi ngiseyintombi mina, seyinsizwa mina. Izulu alithokozi. Uyobona into zakho ungakulungeli kanti inkinga yakho uhlezi esikhaleni kwispace. Izulu alisebenzi alithokozi ngawo. Mayikhona nje ongakholwa. Ave kumnandi umuntu omusha mayithola uJesu ngoba nabazali bakhe bayakhululeka. Hallelujah. Uma esikoleni mama umsizi esikoleni ezoba nama afternoon classes. Hallelujah. Uyasho athi gogo so nama afternoon classes ntambama ngicela ungaphatheka mangifika late. Hayi uzwile. Funda. Base verse 6 verse 11. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu. Hayi. Yabona Mbulazi. Base verse 11 verse 6. Ayikho Usho njani? yebo akekho 11 verse 6. Yikho ngithatha u6 verse 11. Bani? Umvulelani ke ngoba yikho khona lokuthi incwadi ungayivuli iBhayibheli kodwa kungelakho. Shilokhu ulindele kimi nje ukuthi ngizokhuluma ngikhulumile. Ngaphandle kokukholwa akukho ukumthizivula. April 11 10 mina. Ay mshana. Nawu ukuthi ubumbuka kakhulu. Hebrew 11 verse 6. Kepha ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Wemsalwane womuntu omusha baba mama ngaphandle kokukholwa akajabuli ngawo uNkulunkulu. Ngisho ungathandaza kuyayifanela ngizoyiphelela nje. Hallelujah. Uyazi ake ngitshele lento bazalwane le ndaba lohlobo lwabazalwane abangafuna ukuthandaza. Umndeni nomndeni une curse yawo malibonke abalenkosi. Umndeni nomndeni une umuntu ozoqeda icurse yomndeni uwe nami. Niyangizwa bazalwane. Umndeni nomndeni kune curse yakwamathonsi engingayazi. Ngisizwa yiko ukukholwa egameni lika Jesu. Ngikwazi ukulwa necurse ngingayazi ngoba nomkhulu ngangazi. Singaze sikhale ngabazalwane abanenkinga kaZipho kanti umkhulu wakhe wayivele nenkinga kumakhosikazi abantu. Curse. Idinga ukuthi kube yithe esikhuleka abazalwane uzikhulekele. Uthi Nkosi makunokhondolo ngegama lika Jesu uzila ukudla. Awukumndeni onganayo icase yakhona. Abanye kunokhondolo lokuncishana khona abantu abancishana ngiyakutshela ngaze apheka ugodo mawukhona. Hallelujah. Angaze apheka ugodo. Uyabona luyinkinga kabi ukhondolo lokuncishana ngoba nezingane oyizalayo uyifundisa ukuncishana. Siza sizamula isalukazi. Hali umama mshumayela ubhizi lokuthi awuyebo Jesu. Yebo Jesu. Yebo Jesu. Hayi, awumiyeke uJesu awufaka ukudla. Zingaki ingubo onazo ekhaya kodwa ubaphe abapha abampofu. Usho ukuthi la ibandleni akekho umuntu oswele ofanele umthathe ingubo umnikeze. Hayi, ngifuna ukuthenga wardrobe wesine. Ayisakulingani makuyibhantshi hallelujah sabopheki nakahle. Ngoba nje walithenga ubonasile usasebenza kwaHulet. Mina ngiyafisa abazalwane ukuthi ibandla lethu njengoba sikhona ke kuthiwa size nezingubo nami ikhona amabhloko Brentwood malibonke abalenkosi inqwaba. Ngibalethela kunikezwe abampofu lapha esifundeni bazalwane. Kunikezwe abampofu. Sinabazalwane abangaseze sifundeni ngenxa ukuthi kuyagqokwa la bona abanalutho uthule kodwa uyamazi uswele. Awungiyabonga uNkulunkulu owanginikezela inkosikazi bazalwane. Hayi ngoba iyayikhipha impahla ngize ngiphathe kabi kokunye ngithi akodwa bakithi mayibhebeza le yangu bangu ifakile.
ukhiphe unkosikazi kuyilapho ke nje akathi vu mama district organizer ungazi ujethu uyayiqhenya akayiqhenye ukuthi kuphela unamahloni nje mengagwayele ngacanda wena usiyamazi ke mama ngithi kodwa Jesu lo mama lengubo lena yazi nambe ngimbona kahle phela ngibona awusuka yanyakaza into kamgiqa amadoda awu yanyakaza amadoda isho ngesimile sayo hey useyihambisile ingubo bese ngithi uyena noNkulunkulu wakhe haleluya sengizohlala phansi kwathi ke linyanga ngithenga imoto entsha ngiphethe igatsha kubheda haleluya kwasuka ikhole elidala lase Fountain Lane lathi inkosikazi hayi ngiserious bazalwane lathi inkosikazi awutshela omyeni wakho uzoyibulala nakuze abazali bayibulala imoto igatsha lasemvutsheni waphendula unkosikazi ngamazwi anobuhlakani wathi baba angikwazi kuma endleleni kaBaba Mathonsi hey ngoba sinayo inkinga kumakhosikazi we ngiyabona beshaya izandla la awumlandele emzalwane uzombona kwamathukhala zakhe uzombona kodwa uma efika la uyasmile ngaphandle kokukholwa kanjani awuthi ke ngitshela abantu abasha haleluya nikhona abantu abasha sengizahlala phansi haleluya nisekhona abantu abasha baba siyakubonga hayi ndothando lwakho awuvuleni incwadi yokugcina incwadi yabase-First 4 verse 14 abase-First 4 verse 14 verse 14 yeah ukuze singabe sisaba izingane lalela bazana sifunda ukuthi masikholwa haleluya sitheni ukukholwa kuvela ngani ukuzwa ukukholwa kuvela ngani bazalwane ukuzwa so ukuze singabi izingane asibambe ukukholwa qhubeka mfowethu hlale phansi ukuze singabe sisaba izingane haleluya sishukunyiswa okwamaza siyakholwa lapha sihamba nezingane kodwa engabazali nabanye badala makufika lokhu banamathela kukho makufika lokhu banamathela ukuze singabi izingane sishukunyiswa okwamaza siyawazi amaza abazalwane yes qhubeka sishukunyiswa okwamaza yeah sipheshulwa imimoya yonke yezifundiso ngenkohliso yabantu mana ke yabona khumalo kungathi mase ngifuna ukunamathela ubusushesha ifundisa njani awusethule njalo ngathi uphakathi kweambulance